Sanibona, ninjani? Lo othethayo nguSister Pheko osebenza igama lakhe CHC, ongumphathi kwigumbi lokubelethisa. Kwigumbi lokubelethisa sisebenza imini nobusuku, sivula kusukela ngoMsombuluko kuyotsho ngeSonto. Senza lama services alandelayo: siyaxukuza, siyabelethisa o low risk patients, siyawuhlelisa umndeni, siya-check-a ezizifo zilandelayo kubantu abakhulelwe abazobeletha nasuke bebelethile ukuya kumasonto awu-6 bebelethile. Si-check-a ezizifo zilandelayo: i-BP, ushukela, HIV, i-TB, umdlavuza wesibeletho, owebele. Sibese siyahlelisa nomndeni. Mangaba kukhona isifo othe watholakala unaso, siyakuqalisa amaphilisi ngokushesha. Mangaba kutholakele ukuthi awunalo igciwane lika-HIV, siyakuqalisa uPrep so that uzohlala uphephile wena nengane yakho. Mase utetile egama lakhe, ingane siyayigoma, sibese siyenzela nephepha ukuthi iyokwenzelwa i-birth certificate e-Home Affairs. Siyawucela ke umphakathi ukuthi mawuthi nje xa weqiwe inyanga eyodwa esikhathini uzoqala iklinikhi, uvumelekile ukuza noba ngupartner okanye umngane wakho o ilungu lomndeni ozokweseka ngesikhathi usaxukuza. Uvumelekile ukuthi abe nawe nangesikhathi sowuteta uze uyodischargewa nengane yakho. Mangaba sowudischargewa nengane yakho, njengoko benitshilo ndathi siyawuhlelisa umndeni, kukhona izinto zokuhlela: amaphilisi, amakhondomu, umjovo, i-implanoni, i-IUCD okanye lento esiyibizwa ngoba iluphu. Mangaba ukhethile ke iluphu, siyakwazi ukuthi masiqeda nje ukhipha umzanyane ngesikhathi uteta sibe sesiyifaka iluphu. Wozani ke mphakathi wasegama lakhe nizoxukuza nitetele egama lakhe kumahala. Siyabonga.